Sasihamba Joe. Wathwele umkhombe kaNowa. Wathwele umkhombe kaNowa. Oh. Right ke mbukeli, ngikubingelele ngikwamukele nanoma ikuphi na lapho kufinyelela khona lolu hlelo. Kanti mina igama lami nguSifiso ngwakwaMthethwa. Namhlanje ke besihambele endaweni yasoNgoye kwaLubisane isigodi. Sibe sesizwa kabanzi ke ukuthi induna yalesi sigodi ubaba uMthethwa, kanti inkosi yakhona uMzimela. Besihambile ke babukeli siyobungaza kanye nomndeni wakwaMkhwanazi, behambise izibizo okanye umembeso, bese kuba umkhehlo ekhweni labo kwaNkwanyana khona kuleya ndawo yasoNgoye. Ake ngikuthathe-ke mina mbukeli, ke ngikubukise nje ngaphakathi kwaMkhwanazi belungiselela phela ukuya kwamakoti wabo okanye ekhweni labo kwaNkwanyana. Siyanibingelela mphakathi osukwini namhlanje kwaMkhwanazi, uMzwandile Mkhwanazi lo khulumayo. Nje uhlelo luhamba namhlanje kanjena, sisuka la kwaMkhwanazi siya eMankwanyaneni kucabangile Nkwanyana. Sohamba ukuseni la ekhaya kwaMkhwanazi, sibuye osukwini emini sesiye emkhehlweni futhi. Emkhehlweni uye lowo-ke uMzwandile Mkhwanazi uyobe okhehla noCabangile Nkwanyana osukwini lanamhlanje mase siyalivala. Ihlobo nabangani engubongawo engathi nga-attenda zonke ihlobo nabangani nomphakathi wonke ophumelelayo engiphekezele, so engubonga kukho konke kubafowethu nakodadewethu nakusemphakathini nje wonke abathe balekelela bangilekelela kukho konke lokho okwenzekayo namhlanje engusemakwanyaneni. Ngicela ukubonga kakhulu, kuhambe kahle kungabi bikho okuzoba ney'khubekiso ney'ngxabano kubantu, sihambele lo mcimbi. Ngicela ukubonga kakhulu. Sanibonani. Siyanibingelela siwumndeni wakwaMkhwanazi. La ngiyindodana la ekhaya kwaJezengazi. Sihambisa namhlanje izibizo zikamfowethu uJohn Drake ekhweni lakhe eMnkwanyaneni, njengoba sikhona nje sibangaka sithatha lolo hambo ke lokuba sihambise ibizo kwamanje, sizobuya sibuyele phakathi kwaleli khaya and then bese sibuyela sesiyemkhehlweni, umcimbi wasemini, ukhehla umakoti emini khona namhlanje, futhi konke kuzokwenzeka. Khona le eMankwanyaneni okwala sesiyaphuma, sisazobuya sibuye bese siphuma nezinsizwa, sesihamba sesiya emkhehlweni, sesiyoshaya indishi kubonakala ukuthi kwenzakalani lapha yani, uyabona. Ongisho ukuthi ke siyabonga ke bonke abathe basisingatha, bafika, abasiphelezelayo nabasazofika. Umcimbi usaqhubeka, usaqala. Ngifisa ukuthi ke umcimbi wonke uhambe kahle, kube nokuthula nokubambisana nokuhloniphana ngayo yonke indlela. Yilokho engikushoyo, engibonga kakhulu nasehlotsheni nakubafowethu abasithathela umcimbi, abasishuthela umcimbi. Ngiyabonga kakhulu kubona. Ngicela ukuthi bekhululeke, bezizwe bekhululekile, benze ngendlela abafisa ukwenza ngayo, enhle, enokuthula, enesizotha. Ngihamba la nomama, unkosikazi wekhaya, uma qobe wami uphakathi wayo. Sawubona phakathi wayo. Ngiyabonga kakhulu ithuba ba. Azohlala la ngemuva. Ayikho into ofanele uhlale layo. Uba utholakala. Awungekho. Umshana kade vele manje ngikhathele uyena. Aze bale kanje. Yamdinga umuntu othi ozohlala la elokhu egadelesa. Lesa sigubhu satshwala uyamdinga. Umshana. Umuntu ungeshebona ukuthi ukhona ibambe uyabuya kuye futhi. Cha, uphaphethu ufuna abantu. Loyo thanda ufuna inamba ngoba ufuna. Right ke mbukeli, njengoba ususizwele ke ekhuluma umkhwenyana wosuku namhlanje, njengamanje ke sekuyahlongozwa manje, kulungiselelwa ukuhambisa izibizo okanye umembeso khona le kwaNkwanyana. Ake ngikuthathe mina mbukeli, ke ngikukhiphe ngaphandle, sesiyakhona emgwaqeni, sihamba sibheke khona le kwaNkwanyana, siyohambisa phela izibizo okanye umembeso. Kuyothi mase kuqediwe ke mbukeli, ebese siyabuya futhi siphindele ekhaya kwaMkhwanazi, sesiyolungiselela futhi umkhehlo wakhona lapha kwaNkwanyana. Ngishawe intwana. Uyana ufaka lezandla banifake lapha ezandla. Ngishawe intwana mina. I saw that. Jali. Uthe nje ngakulibali. Inkinga uzoba nje ubani uthi kubambe. Ngoba ngesinokho akayiphinda njena nje. Hayi angakaneli mina kahle. Hey hey hey. Wenzela inkinga. Yeah. Wangayiphatha kahle. Ekutho inhlangene. Cabanga ukuthi kwehle konke manje. Ake ngizwe ukuthi yini eshoda. Khona ibhodlela la. Ngisala ngephutha. Shabazz. Ba. Thina ngabe siyasondela manje. Ah baba bafana benze. Ngenibambe la. Bafana sisondele la. Sizothi kwenzakalani manje. Umulilizele wemamezala. Hayi mamezala. Ukuthi uvele usala ngala. basemzini. Nami ngiyayifondela kodwa hayi ngoba mhlawumbe kodwa nami Wena bamba. Sime. Sambeni bathathile beye phambili. Hamba. Cula lamsana. Sini ma. Mamezala. Cula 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 mina ngisacula. Sengethile wema. Odwa ngithi. Sanibonani, bengingasho mina ukuthi uma ngabe kuwukuthi umuntu ukutshela ukuthi emganweni kunamathize thize, usuke esho experience yakhe. Mina nje ngokwami mangase kuthiwa angikhethe ukuthi ngiyagana noma ngiyayeka, ngavele ngisho ukuthi ngithathe niyongibeke ebakhwanazini. Ngiyamjabulela nomnaksi wami ozayo ukuthi ayakadukile uze endaweni e-right. Kuzelwe insizwa la kaJeze ngazi okubuhlungu nje ukuthi umamezala wami akasekho akasaboni. Kodwa ke ngithi mamkwanyana uze ekhaya sisi, ngifisa ukuthi sibambisane konke kuhambe kahle. Ukube niyakwazi ukubona injabulo enginayo ngaphakathi kimi, ukube kuya ngami futhi ngabe udwendwe namhlanje. Kodwa ke siyabonga kukho konke, ngiyabonga kubaba wekhaya nobaba omncane ukuthi angenze ukuthi ngilanye, kunzima kakhulu. Injabulo nje ayiyachichima. Siyabonga. I-akhawunti ilungile nansi. Ayikhale. Mama wami, ake ningekeleni ngoba ngiyamthanda. Ngiyamthanda Baba nomama wami, ake ningekeleni ngoba ngiyamthanda. Ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda. Ngoba ngiyamthanda. Angikwazi ukuyivula Bekelani. Mama, mama, socela ukulandela obaba. Siyacela Nkosi yami. With man. Gogo Mazungu, Gogo Mathini, uGogo Mankulu. Zoki NT. Zoki N. Ushoda ubaba oyedwa. Ushoda Kwakuba. Kale ubaba oku, sorry bhuti. Ubaba okuyena mdala, sicela sithathele icansi. Amacansi ke awu-10. Oh, bana kopa amaphepha. Ithemba umamezala, ngiyamthanda umamezala, Umamezala wa. Ezala wa. Oh, ngiyamthanda umamezala. Umamezala. Gate sibuyele emuva siyokhona Inkosi abashana. Manje uma uqeda la sikwazi sibonga ekhaya yabo manje fanele incame ekhaya nabo yabo ukuthi uma kusegameni lokuthi ubabona namhlanje Awisilamu osebele namhlanje. Inhliziyo yami ilele mawe. Lapho uzophuma ku-TV kodwa yibona. Okulandela lapho inkosana iyodwa. Ya ngibamba lapho. Bamba lapho msamo ya. Zobuka indaba zesikhathini. Nefoni. Kodwa sicela ushiye ifoni phansi kodwa ndoda. Nefoni. Qoba qoba. Qosha mina. Lolu alusebenzi lolu ncane. Sakhe isithebe. Ungangena shamani. Seniqedile ithebe susana umsawuthi. Usikasi. Ona. Ziyakhala lapha namhlanje. Ziyangikhalela. Ey bamba leli bhodlela lingawo. Ziyangikhalela la. Ey. Hayi khona. Yashisa phela. Insimbi yashisa phela. Shisa impela. Ukhenci. Faka umese, uphume sebephelile. Right. Ngicela kuqala. Oh, okay. Lawo madoda lawo ukulukhuzana. Ubani uhe. Wena wasengika nje. Ibhizi yakhona ibuye ngicela ukuba. Hlukanisa uqede la ubuhlungu uye kubani. Hlukanisa uqede. Ngoba manje kusele ibandla naleli bandla leli amakhadi sowafakela la. Iningi kodwa fanele siyafule le. Uma sibabhanqa bonke bedle ndawonye. Lutho. Ibandla libe eceleni. Kanti ibandla lihlaleleni lapha. Angazi bafowethu abaqhamuka. Ibandla hayi. Hawu la khona khona lokhu. Nodube naye ibandla mazi. Kade ngimfonelile uMabele. Ibandla liyinkinga-ke uma libuye lifuna uncengo kanje. Gcine umuntu uhlupha umuntu manje. Kade bekhala ngendlala ngibazi manje abasakhuphuki ngani. Bathethise ekhaya, bathethise. Hawu. Kade bekhala ngendlala basakhuphuki manje masubatshela ukuthi abakhuphuki. Angazi yini abayihlalele emotweni kuba la manje. Ufaka uthetha. Bafika nodubu dubu. Kanti ubafowethu labafowethu bathe belindeni manje lapha ezansi. Hayi bayeke laba ba right. Sezobona phambili. Wazomfana, wazomfana. Wazomfana. Umfana. Ngicela ungabambisana la.